inzala izindlovu. Yes, we are queens. We rule, we reign. We are queens. We rule, we reign. Phela thina saphi ukubusa bafowethu. Yini amanga yini? Bakhona balifunda iBhayibheli. Zobabona. Hawu, ngibona bethuka abantu. Phela zithandwa zami lapha kuGenesis 1:26. Kuthiwa saphi ukubusa. Angena umuntu wamavesi. Mangabe ngikhuluma kodwa lela vesi laba ukuphila kwami, laba ukuhamba kwami. Laba yiko konke. Angesabanga ukuzimisa. Wavele wamthatha ngomsawakhe. Mina ngeza kuJesu angimaniki angesabanga ukuzinikela. Jesu azanga sholutho wangina 40 ngahamba ngenza audition kwathiwa kufunakala abadlala zokuqala nje kwenza izinto la eThekwini ukuthi lekwenza izinto yabo kuthiwa kufika ama TV lethe sazothanda uhamba eGoli, right? So mangabe kufika kuthiwa engahamba nami ngayokwenza i-audition. Kwathiwa yawo sebhala umuyeko okukhulu nje ngihamba. Wathi mangabe usuna 40 ungakazi ube na experience, ungakazi nje udla ukuthi ucabanga ukuthi uzozama. Wayibhalela abandla ukuthi abangakhuluma. Yimi nje izwi layithola indaba. Azange mention igama lami. Kwathi ngathi ngina 40 phela. Etungibonile. So manje ngomkhumba nami yini yangihlupha leyo, right? Kodwa ngenxa yokuthi masihamba endleleni uma into wagcotshelwa yona. Uma into yabekwa kuwe iyakho. Kuthi manje hayi ngathi kuhlale abathize labo. Hlala abathize. Kona kuhle kona ukuze ba-encourage abanye kodwa akungeve ukuthi ngoba siphakeme. Kodwa nje bekufanele isibone. Basibahle. Asibahlaza bani. Bese nisibonile bese haya. Ngithi yabo ukuthi nje icela leliyana. Hayi ngoba ukuthi siphakeme. Wena ndaba ngizobezeli. So masikusho lento ngoba ngiya-encourage njalo ngiyakhuthaza ngikhuluma ngathi as queens. Khona lento engishilo ngaGenesis 1:26 othi siphiwe amandla okubusa phezu kwayo yonke into. So makubulifundisisa ulifunde kaningi lona lodwa nje. Ngiye-encourage ukuthi afunde ichapter yonke. Kodwa futhi akhona ngisho ifunde ichapter yonke uzothola ukuthi kwathiwa sekufakwe konke kwabekwa konke kwasekusweleka wena. Right? Wasweleka bani? Wena. Awusithi wena kwaseleka wena. Kwaseleka bani? Hayi mina nami ngiyayibala mangisho njalo. Babe ngisathi nina ke manje. Kwaseleka wena. Ukuthi wena phezu kwalokho lento enhle kangaka ihlahla, amafula, impophoma, kuningi manje. Esikona esikuficela. Esikakwakhanga izandla zethu. Kwathiwa umuntu ozokwazi ukuyimultiply lento. Umuntu ozokwazi ukuyiphatha kahle lento umuntu. Kwathiwa wadalwa owesifazane nowesilisa. Ayina ngizwa. Neyilo lo phathi ikhona eBhayibhelini. Ngiyeqa ngamasibomu lethu waqala ngobani. Kwamanje lento engathi ina ukuphambana afana nenkukhu neqanda. Bawufika iqala. Iqanda liphuma. Inkukhu iphuma. Yabona? Ayithi ayibona into asiyazi uginqa igongo nje. Uza iqanda, muthi iqanda livela phi? Inkukhu ivela phi? At least yakuyona. So uyayibona ke ukuthi noma ngabe sekuthiwa emhlabeni, makuthiwa kwadala uAdam noEva. Kwase kuthiwa bazala
uKhayini noAbel. Mama uKhayini noAbel belwa. uKhayini wazuzani kokubula lufo wabo uKhayini. Kokubula lufo wabo lutho. Lalela futhi khona emhlabeni nje khona abantu bangaki. Hayibo, wakhona uAdam noEva. Kwase kuzalwa sebanga abantu emhlabeni. Mase beba emhlabeni ngivela mina. Ngoba labe ngangibabona mina ethombeni kuxoxwa neno lezinto. Mina ngivela. Kubona. Phela wayeyedwa umuntu wesifazane kubantu besisaba u3. Nisho ukuthini? Nayibona le nto ngithi mina ke ngilo umuntu ofuna ukucabanga. Akumina ngizokunika impendulo kodwa cabanga. So mase kuthiwa ke sekusho kanjalo kuthiwa bebe2 baba u4 oyedwa wadingiswa waya kwabe zizwe. Isithini kuqhabuka bla. Webona isibuyisela lokubhala ekubhalayo ukuthi umuntu mebhala iba nalento ethi imbhalo khona into esuka la ngoba thina the gift of the spirit sithi masinomoya kaNkulunkulu kuthina kwaphefumuleka kuthina then it means sinalo isiphuma nokwazi siyazi nje ayikho umuntu ongathi ulinde omunye umuntu azi uyazi nje nawe konke vele uyazi nje bantu kubuza ithathe ukuthi hayi ngiyayazi nami isho la khona into abathi into mina sengayijwayeza ukuthi umoya engcwele ngoba kuthi umoya kaNkulunkulu waphefumula kimi so umoya ohlambulukile lo imo ngitshela lento yabona noma dengilele yasikuvela into ethizeni so injalo ke lento angikho la ekubhaleni ngisala ekutheni mase nginikiwe leyo nto kwathiwa hawu umdala ngaka nani so angithi yabona ngaphiwa ipower mina ngiyayigoqa ke manje ngithini sonke singamakhosikazi sanikezwe amandla thina ke sesakhiwa ngokuhlukile saba nesibeletho ngithi yezwa na saba ngani isibeletho kwasekuthiwa omunye umuntu uyovela ngawe bathe nje omunye umuntu ezophila ovela ngoba hayi futhi indaba neyinyeza kangaka indaba neyinyeza kangaka ukhona umuntu okwathiwa waqhathaka benziwa njalo abantu angithi nomunye nonembewu ugcina ngokwenzenjani okuyitshala ubani ayikhulisayo ubani ayiniselayo abangi-understand lento lisibona siyiyona isuselwa lapho yezindaba because thina sithenjwe ngokukwazi ukuvundulula because abantu bancele kithi yazi khuluma umuntu engakaze kuvundle ngane la ngithi ngiyangizwa ke manje akaze kuvundle ngane nje la kodwa khuluma lowo muntu athi mina ngiyinzala abantu mina ngoba lo owenza ngaba khona wangifaka isibeletho noma singasaphuma ngake leyo ngane kodwa kusala lesi sibeletho sokuthi mina ngingumisi mina ngizonakekela umuntu noma ngabe uletho ubani noma ufike kanjani umuntu noma ngabe ngimbone nehleli lodwa kodwa umuntu ase ngicela umama nje anginike ivideo sathi mangabe umuntu enento yomuzwa ukuthi uphiswe ukuyindini encane bese thina kulona singene ethuna sithi kanti phaka amakheke yayizwa lento engishoyo ngoba vele as understand why biology mangidla kuyabona fanele ngikhiphe waphela usunga yini endlini encane yakho unesifo esithize saba khona basho bayiqhitha hawu mina ngiyahlala nje no3 days chef amina alaphela neviki iyakhula habo cheka ngoba inature ithini umzimba wethu umshini uyazenzela yini eyenza ukuthi siblockeke ukudla into esingayidlela umzimba kodwa ngidlela ubumnandi sidlela ukuthi sinendlala indlala engabe angithi wonke umuntu udala uthi akakhe akuze aqhubeke enze umsebenzi kaNkulunkulu anakekele inhlabathi agadi land khona umuntu ethi ene sifuna izwe lethu nami ngangayibuza ngangayisho le nto fanele mo namanje yabo ngiqedelethi nje ukisho lento yazi ngami ngoba ngabuza umngane wami ngelilanga eyongitshengisa kube eplazini last year uthi wena uhamba phambili uthini ufuna izwe ufunile abantu ufuna izwe ufuna iland khatha imngane ngasiqale phansi le yini le picture eThekwini yini efuna eThekwini kwanathi nje
Usidawe ngakanani eshelo bakubo. Singena emagcekeni labuka nje buka namanje buka amagceke. Bukani. Kodwa sifuna ini land. Hayi land yakuyithola ungaqala ngalungisa leyo esekhaya. Khohlwa. Futhi ayikho ukucindezelayo wena uyicindezelayo ngendlela ezicabanga ngayo. Nami ngaphila ngaleso sinqomuke. Ngahlala phansi ngaphinda ngawenza ama-audition koluthize. Yes. Kithi mina hayi we ngama yonke into. Hayi bese sene later on futhi bese sene uyaqala uyashutha ngolesihlanu. Wayesho kulelo viki. Kamba kulesibili wathi uyashutha ngolesihlanu. Bathi ngiyashutha mina. Ngalindela iscript sangafika iscript. Hayibo bathi shutha ngiqashe wathi hayi sisi umbeleke ngosishile lapha. Ngaye ngizama ukuyisheshisa indaba yami. Ngaya bazalwane. Mangifika co-script akho lutho. Kwasekudinga ukuqobolwa. La ngaqala khona professional. Ngithi professional ngoba kwakukhona nale show ekuthiwa ilento le ekuthelwa emthunzini.com. Ngangavela phela lapho ngodokotela. Dr. Thini. Ngangavela ukuthi phela ngiyakhohlwa mase udala nani kade agcina ukudlala. Kodwa into eyenze ngabonakala sekhona TV eThekwini kwathiwa mina ngizoba ugobela akaMadonsela. uMadonsela lo sisi lo munye omuhle ngiyobheka ubani konje bathi ubani lo uSkhotheni. Yini uba ugobela yabani? Ngabuyisa ingqondo yami. Ngafika lapha yena akukho into esikhulumayo ngiphethe ibhakede nje. Uyachela wena. Kimi ngemuva. Asifake ithi hey. Kanjalo phela ngime nje. Yabo kube ayi kuya yonke le ngifuna uqobo lwami. Ukathi lento yenza njengamanje ubuhleli kanjena nje uhleka. Wenza lento yenza mina sengibonile nje ukuthi ungadlala i-character. Yabo nje wena. Wami. Senginayo yakho nawe. Ene yakho nje ongawasho kwangicela ukuthi ngibeke izinto. Kodwa ngiyafisa nje abangijwayele bayazi ngibakhombe bese ngiyasho. Ukuthi baze ngiyamdabukela ngoba ngakangazi mase sigqokile ngizongazi ukuthi wena irole yakhe abanye bezwa kabi kanti sengimtshela into ayiyona yayizela because mina mangikubuka noma angisho mina as a person but umuntu nje mekubuka uba nento ayibona kuwe njengoba udlala ngomkhokha imina lo nimbukayo uyaphila uma mncane ukuthi namhlanje ukuthi u-ali uba kubhalwe kanjalo escriptini but uma mncane ka-Rich ngiklerisha lento bazalwane ngiyibhanqa nokukhuluma ngesikole. Ngiyangizwa ngithi mangabe ku-anti ka-Rechi hawu ngisalindile ngezwa futhi khona kwathiwa wena hayi uyoba umama kaMdletshe kanginobabuzwane kumyeni wami kangumama waMdletshe unkosikazi kaMdletshe lo wafe hostela yimi lo ihostela. So lo mama sembatha abatshali belwa benesa begeza benzani begeza unkosikazi kalo washona hostel waphinda wenza imanga hostel. Imina lo 40 years and above. Thiwa ngenzani? Sekubizwa mina angizange ngathi nje ama-auditions angiyikodwa ngayithatha into ezothi ngizofinyelela kanjani ku-TV angivalanga umlomo wami because awukufa kuphi kuba nje ngathi mina we ayi yabona nje rejectile ayi mina futhi ne-rejection ekade kangi-reject njengoba ngangisho nje ukuthi kwangibizwa ngomnyamane oyizambane angitshezalani so kuba ngahlala khona lento bazalwane nabantu bami efanele siyiphokophele emhlabeni ukuthi I am a queen khona bathi hayibo indlovukazi kaZulu hey mina ngizalwa umntwana unkosinathi uzalwa umntwana umkhusi umntwana umkhusi uzalwa umntwana uqeda icala umntwana uqeda icala uzalwa umntwana dabula amanzi wesilo umpande imina bloodline nation njalo umntwana umkhusi waseshada nomntwana uZungu ngoba owayichief ubaba kamkhulu kwase kufanele kuwelele kumkhulu wami uMavituli wabaleka weze cliplets so mina nje angithi yabona so now mase ngilokhu ke manje ngilokhu ngidabukisa ke manje ngoba noma ngiyibona ngathi ubukhosi ngendlela eportray ngazi ukuthi yinto title or umntwana into igazi kubhoza kimi nawe nje uthi uma uthola ufanele ngawe uthola ukuthi nawe khona ubukhosi uzala ku rise mina amagama abantu bakini ngithi yabona isathi ngisabheke leyo hostela leyo hawu naku bese ngibizwa
kuyilento la eTepenjeni. NeTepenjeni ngangumama nje umfana wami wayeshayise usportman owaziwayo odumile. So mina ngithola sengani yami ngizoyibheka esibhedlela siyaboshwa ngifaka inzila. Abayazi iTepenjeni. Mangabe ungakwazi konke lokho bese uyangibheka ngingefukazi maphule khona la mabisi uthi ngafake. Now ngisabheke leyo nto nayo kuthiwa akakwazi ukwenza lutho akayingena experience. Khuluma ngamakhosi. Khuluma ngenkosi kazi. Kwathiwa kuGomora ngiyoba umidwife. Yini umidwife? Akuglisha. Umbelethisi esibhedlela. Angifika lapha la ibongi thenjwe mina. Yimina ngizobelethisa uNthathi. Baba ngangitshela ukuthi kanti ngizoboshwa ngoba ngitshontshe ingane kaThathi ngayidayisa. Ngangijabule wemidwife kuyohlala noThathi. Niyayizwa ukuthi community? Ngicabanga uThathi ukudlala ngoba uyena first lokuyi principal uyena number 1. Kuba nezinamba ke lapha noma besibiziwe ukuthi unumber bani depend ukuthi udlala iphi role. Hayi ma mina ngiyongena kumama uThwene. Mina ngikhala nabo ekhaya lakhe. Mina bani? 40 years. So angeke ngisenzani lutho. Ngigwinya yabo nje zambali kade ngibhono ngipholisha leminyaka. Omakhelwane beyidalela. Guys in mina lo wakwaGomora. Hawu. Ngizayibona into uzalo. Ayike base ngiyaba laphayana ke sengumedeni oswenkile ofaka human hair. Mina nje ngino natural hair. Kodwa ngingafaka human hair ngaswenka kwathiwa ngiyi-tycoon's wife. Shuthi mina noma yi-tycoon. Mandikhumbula kahle kuzalo ngiyamkhumbula unkosikazi wafika nje wadinda isililo indoda yakhe izofela kamamlambo. Ngikhumbula lesini indoda ifela kamamlambo. Imina nje loyo. Owahayiza. Ngazafona na umfundisi wamazwe ezigele. Wakhala angakhala. Kwavuka ama moments. Akushiwo ukuthi angikhale kanjani. Kodwa ngoba igift kuwe. Into kuwe. Unikeza ichance musukudlala ngayo. Makuthiwa dance acula la mntanami. Portray that so that lokulalela zokhalela noma umntwana ongakangena entombini abone wena uyaba uyinto nje ibhika kamnandi emuva kamnandi ahalele ukuba la. Ahalele ukuba umama njengawe. Ahalele ukuba umzalwane mkhokheli njengawe. Ngoba wena wasithando kaNkulunkulu. Angithi yabona? Hayi ngithe sengizalele lento okunye badlala kanye kanye esubeni olulodwa kwathi qhi. Isikhathi esikwazi qhi kathi ubani mina lona ozo invade iTV ngosuku olulodwa different channels. Mawubheka kahle mina ayikho ichannel engisayihambile. Mawabala la ngabalayo. Bese ngithe ina Netflix. Yapha. Ngizongibona iNetflix ngizonitshela. Sengena kwengulwanyana ke manje. Yayizwa lana ngiyovela kuNetflix lazalwana. Angisabani. So yonke ke lento bazalwane njengoba ngichazelayo ngizothi nikhululeke imina ke. Kodwa and I'm not this person enivele mina nisenze sibe yiphona engathi akusondeleki kithi. Engathi manje ngisena mina waselindelani. Engathi mina ngikaze ngaphahleka ngaba nomuzi oda if ekhaya noma wami ngaphahleka. Niyavele nebeshise ukuthi ngaza. Yesondelela kimi I'm still a woman. I'm a human being. Bona bonga musufuna ukungibonazela asinamo isigodlo lesenkhuluma ngaso esizoziveza la. So ukusondelana nami awusondelana nami ukuthi ena nginemali ngizonixoxela ikholeme yokuqala yawu 900 rand sihola ngepack call kodwa ama-scenes wonke mhlawumbe aye-52 engawashutha mhlawumbe ngo-3 days ngiholelwe ngokubizwa. Amina ngawashutha usuku olulodwa kodwa wona mawadlala adlala inyanga ngithi akufakwa yonke into kanye kanye uzongibona ngathi uyophela unyanga ngaholela u900. Ayithi nobona ngenyanga yonke mina phela ngivumile siholela kanjalo ngempela. Abanye kuyahluka ukuthi uthi yena uthola irole laba ubona banemakhaya mhlawumbe baba nomama walapha then ngibona kuyahluka but mawuzoba supporting into ubizelwa leyo call okwangconywana ke ngathi ngidlala lezi zinto wathi hayi 2700
ngiyizwa lana ikhona uma ubizwe kabi wadlala noma amasina amangaki uzowabona eyodabula lapha ku6 months kodwa ngabizela ilandela lodwa nashutha amasina azodlala aqhubeke. So you understand ukuthi ne ungaze umbone usithume imali inkosi kaze ngihamba ngayo. When uyinkosi uyadeclare, when uthenjwa uNkulunkulu like Moses kwathiwa hey kuzophuma amanzi la kwathiwa wena vula la kuzovuleka. Yilezi zinto efana sihambe kuzona amaqueens makhosikazi wonke umuntu wesifazane ekumele inkosikazi inkosi angisho inkosikazi eshadile ngathi angisho nenzini angibizi ngomesisi ngimbiza ngenkosi athi yabona umuntu obusayo leader yabona. So uma ngabe sizothi asikwazi ukusho ekhaya lami ingabe inkosi ekhaya lami noma ngabe inkosi la kunyathela khona mina uzosho kuphi uzosho nini ngoba ngisho ngasonto uqede kodwa mangabe ena usekufike lo mhla wokuphela nikhuluma ngawo masubuza kuthiwa wenzeni bangaka abasondele kuwe ababukele kuwe baqhubeka nempilo zabo. Yilento esifuna ukuyibona ke la esigodlweni. La esigodlweni mongene khona awungenela ukuswenka kodwa yebo siyaswenka ke ngalamaphinifa. Kodwa sikholele ukuthela imali lokuthi anginamona ngoba ngizosho phambi kwengane zami. Ezithi awunamona kanjani makade wezulu engifuna ukukusho kinina nonke. Okuthi uma sisasinamona sisuke sithi siyacela uNkulunkulu lamazwi siwakhuluma abasikholela ukuthi abazokuphila solimina ukufa solimini. So sifuna ukuba abantu abangenamona completely. Kodwa ngenxa yokushayeka namabruises siba noma sithola sesidomona. Sithola sesicompete with each other. Sithola manje yabona nje mina ngithi yabona nje ba lawa bahle bemla. Angibona ngifaka iphinifa. Kazabe njani? Angithi mina noma into ngiyenzela ukuhlabekisa. Kodwa ngiyenzela ukuthi ube inspired. So noma ngichaza ngithi kubani bani angichazela ukuthi wena ngiyakuhlabesa ngiyakutshela ukuthi ngaphezulu kwakho mina ngitshela ukuthi ube inspired. Yabona ukuthi uma uthanda ukuactor ekliseni khona la ngaqemzweni. Yabo ngithi ngifuna ukudlala leya mama. Usimalelayo. Usibheka kunini. So le nto sukenze ekhaya into esiyi-research hayi ukuthiwa siyi-research uzothola ama-characters. Ngiyangizwa kithi. So hamba kahle. Iboma futhi uma uyiclown nakhona futhi. Kuthiwa nje kufanele umama nje oyisiphephuphephu. Oyisanganayithi. Yayizwa loo nto. Ngoba phela kuyabhala i-description. Sigqoka kanjena-ke bazalwane namahili. Uma sifaka amahili kanje sibe bahle. Suke senzela ukuthi sigcizelele lento ethi inkosikazi akufanele itholakale injani ikekele igwegwile ingazazi. Niyangizwa yini? Ehe. Unkosikazi sephela ugesi emhlamba. Unkosikazi fanele ahlale njani? Ngeke ugijime nehili nje ukhale inyembezi. Not unless you nje master mawudatha noma wenzani ihili fanele lime kanjani nafanele lime kanjani ngoba ngelilanga nini yokhula niba ama actors magrehezwa siba nendlela esima ngayo i-artist alimi ngeyithende lima kanje ngoba fanele every time ube ready. Yabo siyaqokama kancane ngoba sekuthiwa jump manje ngeke ngijump kade nginje kufanele ngiqale i-step sami fanele sicace ngithi yabo. So masifaka amaphinifa siyayazi into yamaphinifa niyazi nonke nani into yamaphinifa iyasuka kuthina lento esikoleni nje basenibonise trend nje semahle kangaka. Amen. Yasuka kuthina futhi I'm proud to say that. Boldly so. Uthi asibuyisa amandla asingashiswe inkani ngafethu niye ngoba niyakwazi ukugqoka amaphinifa amahle but asithi akubuya amandla ephinifa. Umama ogqoka iphinifa uyazi ukuthi uyalima uyenza spring cleaning ekhaya nako konke. So sithi ke manje asibuyisele lawo mandla ephinifa, right? Ngiyabonga. So isho njalo ke into uma mama ushadile ngithi kodwa ke thina bayabonakala abangashadile ngoba sangenisa ngeconcept yokuthi this is a crown. Yabona ukuthi uyinkosi kahle busayo ubonakala la. But nakhona ngokungafuni ukuthi silokhu silimaza abanye abantu ngoba abanye sikuthola ithuba lokuchaza abanye bazi bangathi ngeke phela mina ngisigqoka isicholo bengizowenza njani mina ekhaya ngiyasethisa ngishadile kodwa ngigqoka isicholo sayenza ke ya izinto nako kunye esiqhamuka manje kubuye lokho kuyakhamilana ibuye isibukise lento njengokuthi ngathi engazi ama Nigerians
kuzistayela sabo. Amaduku ayafakwa kodwa fanele ahlombe abe nayo nobhoka njana amaduku ethu. Niyangizwa ngithi ngoba manje accommodate wonke umuntu ukuthi sibe bahle. So yonke lento siyenzelani, why do we wear white? Ngoba phela ena white bazalana ngithi umuntu esifazane efanele hlezi njalo uqophelele ukati indawo ohlala kuyona. Ukati ongcoliswe lutho. So mawugqoka emerald green ngicela nokuguglisha. Uthi umeleni nje umbala emerald. Hayi akona noma green, emerald green. Usho ukuthini ningicheckile wona. Nizo understand why these colors. We don't associated with any other political party, but we do go. Khona nje laba ama leaders esikolweni ama political parties athizeni. Because thina sila asizile ngokuxasana, asizile ngokweya o-LGBTI, asizile ngokuyela ngokweya ukuthi ubani ukhonza phi nani nani. Thina sidila nomuntu nesoul yomuntu. Nokwenza intando kaNkulunkulu ukukhulisa umuntu ngendlela efuna khule ngayo. Ngiyangizwa. So siyaya basimema kosiyami konkatha basimema ko-EFF basimeme ko-ANC basibeke komkhonto. Umuntu kufanele azazi ukuthi inkosikazi une choice yakhe. Ngoba uNkulunkulu wasinika ichoice singobani singakuvimbi ukuthi uthande leyo uyithandayo. Manje inkinga ngamakhosikazi ke manje sathi nje sithanda lethizeni unhlangano B kubomzalwane. Ngoba phela mase bakhiphile ama uniform enu iphinde niye lapha enkonzweni sesizokholwa kanjani noNkulunkulu. Kade ngikubona ungixasa sibanga ikhudla uzufune ngisho ukungishayisa ngabantu. Thina sizimele ukwenza leyo nto yokuhlanganisa abantu siba understandisa ukuthi beyond any affiliation we are human beings. Noma ngathandani noma ngikhonze kodwa ekugcineni ngumuntu. Ubuntu yona into efanele siyisebenze. Ngiyangizwa. So uma ngabe uyasithanda unomona. Sinayiphalisi yakho. Sicela uqale khona usho nje ukuthi mina umoya uyangishaya. Indawo futhi ngafuna ukukhuluma amaqiniso. Phela ukukhuluma iqiniso ukuthi umona uyayikhulula. So kulekelela thina ukuthi umona uqedwa kanjani. Ukuthi wena ubamba amagqubu nenhliziyo emboni sabamba into zako 1951 ngo-2026. Sizokutshela nathi ukuthi nama ngingenanga abalikazi wami ngoba bengixosha ekhaya kwazi kwaba u10 years. Sizokutshela ukuthi ngadlula kanjani. Ukutshela futhi impilo yayihlungu kanjani ngangemiserable. Hayi kodwa abalikazi hayi bani ingane zakhe zazimthanda way right. Imina nje obiphayo, imina obaleka le direction, imina engithi ubumnandi bokuba sekhaya. Wena ongasi. Imina kahle kahle ngingasani inhloko. Niyangizwa? Ngoba khona into ethi sonke nje wamqala eqaleni ukuthi sonke sinamandla. Khona into eyibonayo ukuthi lona unokugula. Manje ukwazi ukuthatha ukugula kalona uzokuletha kube wena. Kube kwakho. Awukwazi ukuthi umele inhliziyo empese wena banenhliziyo ebedlula yena. Kanti wena ubani? Asikwazi ukwenza leyo nto. Uma enze inhliziyo yobubi umbonile ngithi. Sozwena usuzofela umhlileni. Hayi khuleka. Ukhuluma noma ukhuleka ukuthi hamba umguqele. Yisho nje ukuthi lenhliziyo embi mase ngibona mina izophela. Kuyena ezophela. Yabona abantu mangabe ena benomona futhi ngawo vele usebenze kakhulu kuleyo nto ungene kakhulu. Meke bakhuluma kambi ngento oyithandayo uvela uyenzisise. Bebe qhamuka usimile ngathi akaze kwenzeke lutho. Kubuhlungu ne? Kubuhlungu. Kodwa ngoba sisike sezwe thina ukuthi khona umama owaxolela umfana owayebulela ingane yakhe wagwetshwa. Umfana wathi bephuma egwetshweni wazohlala naye. Mekwazi ukwenza mina ngihlulwa yini? Sizokutshela ukuhlanganela leyo nto ngamakhosikazi. Mangabe sibizo samakhosikazi asibizele ukuzohlala nje but that's responsible contribution esiyifakayo. Siyeke into zamahala bafethu. Nginivalela ama blessings enu ukuthi njalo nizobe sabiza emcimbini nenzelwe. Ithi manibizo nibuza ukuthi imali nesifaka lokudla kuthengwe ngamalini. Sihanjele phela kanti kuphelele bakithi ukuthi yena umuntu akaphuma ekhaya ngaphuza ngithi. Uyeza nje ngempela okathi ijwayele nje njengoba uthi ekhaya lakho umuntu akaphume ngaphuza lithi nangaphandle emgidini noma abantu behambile yindaba sisabe. Manje nonke senibheke ngapi? Kufanele khabe imoto zaka la ekhaya yabo Shasbara. Nisitshele phela siyawazi ukudala. Sakazi uthatha ikhava. Niyayithathi nodwa. Niyabani? Ngiyazwakala ngithi makhosikazi.
Ngicela ukwehlela ngezathi nami ngipholise umlomo because sengathi ngikhulume kakhulu. Kodwa kubalulekile ngiyafisa ukubona amakhosikazi eqhubeka nalolu hambe siliqale manje. Siyazwana? Niyangizwa amakhosikazi? Ngiyafisa amagqoka amaphinifeni umathi nami nginakele lo mbane. Nihle khona. Angithi manje khona omunye esithungelile omunye wethu. Sifika nini lapho bazalwane we imali rotate kuthini? Angithi manje siyadayisa abanye. Sesinto sinjani? Singenela ukuthi senze umehluko. Ngisho kungangena yiphi leadership. Wena mawulunga lomphakathi uyinkosikazi. Uyazi ukuthi wena uzosiza ini leyo leader. Awubangi nayo. Niyangizwa kithi? Uzosiza leader ukuthi uyitshele lezinto angaziboni yena. Ngoba akahlali ngasemgaqweni wakini. Uyabona? Singabasebenzisi kabuhlungu abangenayo. Abaphumayo siqhubeke sibathande. Angabi thina sibaqhathayo. Nizwakala? Ngizwakala bafowethu. Manje asithusa namasumi kanjeni. Amen. Sengiqoqa ke siyabonga kakhulu ukungena kwesikhulu sethu ngaphakathi. Makhosikazi nikhona? Nikhona? Ukhona ongizweli? Ngempela? Into mawuyithandile wenze njani? Uyayilandela. Ukhumbuleke ukuthi sinama policies ahlukene. Ukuthi wena ukwi-political party uyishoshovu se-political party thizeni. Sinayo ipolicy ekhuluma ngokuthi njengoba ngunkosikazi ngumama webhantshi ngumhlali. Ngenza kanjani ngikwazi ukuhlalisana nawe uyilenhlangano engayithandi. Sina sifuna ukuthi uma usenkonzweni noma ukhonza kaShami maNazaretha noma ukhonza ku apostoli koThomoyo yabo kodwa ukwazi ukuhlala nami ngikhonzela nje weseli nami weseli ingithusi mhlambe ngiyabuka sengigowa seweseli ngibuke lento yomama izinqa yabo sesizenza ayisazenza asabayo ukuthi mangihleli nomuntu okhonza kumaNazaretha shithi sezongirabhela angazi lento niyicabangayo oro isulumana angazi ngiso ngicabangayo noma sibe kakhulu singcono kunabanye asimfuni umuntu ongcono kunabanye la kodwa sifuna umuntu ozokwazi ukuthi sonke siyidalwa sikamveli nqangi all we are human beings all of us sina siphakamisa ubuntu masibona into inhle futhi siyangena kuyona uNkulunkulu wasinika ichoice nawe unayo ichoice siyahlonipha ichoice yakho la esikolweni ngiyangizwa kodwa uzothi mawusixoxela ngayo usixoxela ngendlela ukuthi ufuna ukuthi manje sesifanele siyokhonza enkonzweni yakho but sixoxela ngendlela ukuthi uveza this humanity this unity asikhulumeni safuthi asimemezani masimemezana ukuhleka ke lokho kwasemfuleni yabo umnandi kodwa sesathola sithi angijwaye ngabi mina one time usiphelele lezo zinto zokudlulisa izinto enganeni sikhuthaza lokho la esikolweni hlala ningaza uma ungajwayele kwenza ama meeting ayenziwa ama meeting ekhaya kuboniswana kube kuyimithetho ungashawani angamenyezwani kufundiswa izingane ukuthi ayingagada amafethu asizenzele wona amafazo ngoba lengxabano isukayo sekubanga uyidumbu seyibulelana ingane egcikeni sekubanga oforum esabaphiwe uhulumeni sekhishwa abantu nawe umdala usukhipha izingane uthi uma kanjani uthini ngale mphefumulo yobuzwa ngayo kuba ugombela kwesakhe kanti bengashela nje uma sakhula sitela phansi sonke siyibhatole nomzala sesingayenza ukuthi umzala mina Kasi ingane yasekhaya le usisiwambudu wami mne wethu mina wami kanjani. Ngiyabona. Abasengithindi into enzenze emakhaya. Ngisa right. Kodwa bese sifuna ukukucindezela sesizodila nawe uqobo sithi uyirure. Yalithi awusenza ngabe usithini masisho njalo. Akekho naye futhi kanti siyasondela. Eyazwana nomuntu ongazwani nabantu. Zwana nomuntu onoqhuqu. Siyakubiza sisondeze eduzane. Asixoxe mawami. Kwenzekalani kuwe?
yeke phela uphile ngokuthi wena kini wakwakho ushiya umyeni wahamba wayothola nengane yamakhelwane uzozonda wonke umuntu esifazane usuzonyana umuntu egqoke isiketi sasigqokwe leyo ntombazane hayi ithuba lakho njengenkosikazi ukuthola leya ngane ukuthi kwenzekeni izizofuna abanye abantu noma awuye kuyona ukhuluma nalo sendlini ukuthi awungangitshelanga ngani isiqala ukuthi wena uyawathanda ama-choices othethe awungangitshelanga ngani silungise leyo phansi athi ngangisapha bese kubuye ekutheni uzokwazini wena ukuba enye kodwa leyo ndaba kamnandi mama ukwazi ukuba imari senze njani lapha awukwazi ukuba imali hayi nje bekulo uvimbe kuthakathwane khulunywane usukugoloza nendawo yomuntu efuna yena ukuthi kube nama-choices azosela awungagoloza ekhabetheni lomuntu mama ukwazi ukumela wena usubabhitha because wena unamandla awakho obusukhompромise into eningi la wehlisa ubuwena wehlisa ubukhosi kazi wathi ngoba kuthiwa waphila ngendlela yabantu inqumo zabantu nama-decisions zabantu funa ushele ukuthi phila ngesakho siqobo vula amehlo funda zijwayeze khulume nabantu ungafi uzilimaze ngento obungayikhuluma sihleke ngiyizwa ngithi uyayathi ena umfundisi wangamdolorela ukuthi ngabe kuhle imshaya wangilanga imshaya yesiphalele ekhanda ucathi ufile omshaya kanjani mase sihleke into etsene uvuka ekuseni ayithi ayixoxa siyahleka sihleke ukuthi wavuka ekuseni waphindela khona wayofuna umyeni wakhe akaphindelanga ngoba etshela ndimpahla kwathi ngiyofuna umyeni wakhe hayi ngeseshonile sekukhona nami lapha sefayise laphayana hayi ngabona isimanga mina iy'ntombi zimbozini nangu unkosikazi umboze ney'ntombi zona zimi la bamfuna itifiketi bamfuna in emva kwalokho bathatha umuzi wakhe bathatha yabo sonke nami nginey'tishi nalokhu uhlolo lwe-abuse sexually bebongibona ngivela ku-TV ngishintsha amaphethini amaphinifi no ngiyifounder yesikhodo sendlovukazi ngiyifounder ye-KZN Women Authors Forum hayi bakusenzela marketing manager beyonanda FM hayi kahle mina ngazotshwa ngumfundisi phezukokureshwa abo kufelokazi wami ebayona ngathi mina bafuna kuthandwana kanje la mnyango ngoba owayengishade naye wayengeve ngithanda wangenza iqala naye futhi engingenile ngimncane angiyazi nanto emadoda yongenani angazi yini leyo nto ngangenwa ke kodwa wangiphathi sokweqanda zami angazi lutho mina wangitshela nje udadewethu ufuna umuzi wakhe back and wena uzovusa umuzi wakhe mina ngithanda udadewethu kuthiwa kahlela kalele la ikhona hayi kwacaca ukuthi lapho ngishade nomuntu odumeni athandwa izwe mama ababengiluza bathi ifunani ingane wena kanti ufunani ufuna into nodadweni manje kwazi ukuthatha usashona dadewethu lo ufike wathi mina wangilomthazana izwe ngiyakizwa ngithi kushada mina dadewethu abanye bazi ukuthi ngamphuca udadewethu ngoba abantu bayakhuluma abanye mabhizi endile kona lalela uzongitshela into 91 92 ngi91 angiqeda high school 2 3 4 ngisecollege ngifundela ukuthisha angikuthisha sekukho nokubala lokho yebo mina ngikuthisha yebo ngafunda mina emva kwalokho sekuba ubani 19 bani 1 2 3 4 hayi 95 ngiyaqala ukusebenza la ngisa-enjoy ukusebenza ngathola i-double story house ngikhona ukuthi double story ngampitshana iy'mpahla zami ze-double story ngijondona lalelani-ke emva kwalokho ngathi no kuyajola ubhuti nabashelana bathi la ngingeve ngimuhle ngiyisidade angiboni nje kuthiwa angimkahle enami ngiyayibona iy'thombe ukuthi ayiboni la wathi ngiyayigwinya bebengithathaphi abengisuka ngale la wathi ngiyigwinya ngimnyama befunda obhuti wafika komunye angizange angithole emgaqweni bazanti walethwa kimi abantu bethi hayi nangu umfelokazi futhi ngafakela
ngahlala uThenezi bazalwa ehamba ngiyophosa emachizini. Hayi mina ngingena kuthiwa yena ngimthanda no 3. Hayi mina ngihlala endlini ngakipida kwathiwa yena makufika amantombazane nje fanele ngithule mina. Afike nje usamamcela. Ubomzala. Uthi nalona ngazi ungibambe ngomuthi yabo uyathakatha akakuphumeki. Anganya mina ngikhiphe. Kuningi bazalwane. Ngahlala for 10 years emva kwalokho ngayifuna ukuthi kahle kahle uNkulunkulu ufunani. Funani ngami. Ngahlala u5 years ngisebenza noDr Mbongeni ngiyema the late. Ngoba mina ngiyayithanda iart. Ngathi futhi Mbongeni kade nguthisha. Ngicela ukuthi mina ngitrain abafundi ba kodwa ngizoba trainer mina ngoba ngiyazi itechnique. Ngizocela le ingane labo abantu asebebadala usubakhiphile ba production. Ngicela ukubona abafundisayo. And thereafter wena mawufika la usezoku-audition abanye abantu uqala uzoqala la uthatha abantu. Baningi abantu aphuma esandleni sami kodwa nibabona kude abadumile. Ngelinye ilanga ngiyonivezela amaqueen. Ngibamemeshe. Bayisho lobona. Ukuthi mina bani ayinayibona into engikhokhelayo ukuthi ngizama ukunitshela ukuthi musu ukuhlala ithi noma bekucindezela udlubulundele ungadlubuleli futhi bekubona bangakuboni kodwa bakubona usulapha begcina ula angithi yabona awupheli kumona noma usendaweni right awupheli nomona namhlanje angithi mazothiwa manje ngithi mina nginemizi kuthiwa vetsaka mina ngineyimoto mina ngishintshe imoto mina ngigqoka kahle futhi ngisho amaphini 5 ngibone ngitshelisa hayi ngiyasonga amaphini for bafethu uyabona kuthiwa ngiyitshela kuhle lokho wayojabula nini maphula wayehamba nini maphula ngeBMW wayiphupha umncane lo ngithi iNkulunkulu yami ungisize ngangazi nami ngihlala emjondolo ngihlala ngihambe ngiqasha kwazi kwafi furniture yami yonke namhlanje ngangazi ukuthi kutamba mozolala ngikubo wena uhlaleleni ke ngoba njengoba ungibona irresponsibility yakho ukuthi ungisize ungikhulekise ungikhulekele ukhulume nami yini wangikhomba ungcono ngani wena ungcono ngani kwisiphithi sonke senzakalayo be the change that you want to see nangisi emsindweni wonke owenzakalayo ufuna ushintsho olukhulu ungalixoxa endlini take one step utshela umakhelwane ombona athi nengqondo cishe ifana nizojoyina abanye nje banathi khona sisikolo sethu sibaningi endaweni ezihlukene ngoba umunye ubizo omunye nomunye ubizo omunye wathi nansi into enhla sijoyinele yabona bongifice nje uzojoyina nje nawe ngisazoba muhle kakhulu kunaloko ungangimonazeli joyina nawe ube muhle ungibuza ukuthi ngithengephi uthi awungiboleke phela amaphela uma u2 mina ungezi ngane eyivela ko TV nezifundile zama graduate njengokuthi ngigolile ngingazale ngizale ngane kodwa kunezingane ezithi ma ephila successful ayinomona so ngelinye ilanga masibuya kaXimba ngifuna umuntu ozokhuluma njengami athi kusukela ngalilalanga this is what I have achieved ngahamba ngayoxolela ngoba ungaxoleli usuyanuka manje uphethe into ebolile uzongatholi nomsebenzi ungatholi namathenda ungatholi nokhansela abakuzibe mebekubona endleleni ngoba unuka ini ungaxoleli inzondo yabona nje umuntu onenzondo umboneza ukuthi lo akahlekisa okudlula ikhansela bami kubhalisa imizi akudlula uthi akangifuni ukwenza njani akubonanga ubuphili njalo siya sidule ezintweni njalo Wake up,